Khuluma isingisi sikhuluma. Kodwa ngiyaqhubeka. Jwayelana nazo. Ngishayeni ngibulale. Hayibo. Nesiqoqa into zami. Angisakwazi nokuqoqa into zami. Hey fuck nina, fuck off. Fuck off nindaba yenu. Hayibo. Njengoba emsulunganyoko nawe tsek. Msulunganyoko nawe. Njengoba senginjena nje ngibona ukuthi njani. Uyangibona yini ukuthi nginjani? Uyangibona ukuthi njani?
salon. Nina nizosihlukumeza. Okay guys, I've been crying. And go right. Okay, so today we were attacked by MK. They came through to the salon. Abazi ukuthi isalon yami ise-Amen Shopping Center. Ikanozi unozi mina. So bafikile I think last week, and osisi basesaluni they notified me ukuthi ayibo yazi bekufika abantu be-MK bebuza ukuthi ubani own, abafuna i-own kanjani what. Ngathi mina own mina. And then kwashiwo ukuthi bazofika on Friday. So mina ngafika esalon today because I knew bazofika. And unfortunately I had a lot of things to do. So ngathi ukuhlala shuthi kube ukuhamba kwami bafika emva kwami. Guys, there's a video that I posted of them attacking osisi basesalon. They were harassing umuntu wesifazane. Abantu besilisa guys lab. I'm not going to mention laba abantu besifazane that were there praising. I'm very happy ukuthi kusesalon yanozi, just because they are all jealous ukuthi siyasebenza. Sisebenza sisazi istory sethu. So into engifuna ukuyazi ke, I understand ukuthi kune agenda angazi baso achievani angihlangene anginandaba. Let me just say that because I'm not a person othanda impi nokulwa, but mase ngicikekile I do fight. Mhlawumbe kuba bengikhona kube uNkulunkulu uthi ngingabi khona, ngoba kuba bengikhona I was going to stand there with Lisa. Mhlawumbe ngabe khona ushonile phakathi kwethu ngoba nami I am very angry. I do not understand ukuthi amadoda amadala kanje ya angakwazi ukuthi akhulume nomuntu wesifazane kanje belwe bebuka a member of MK ezoshaya usisi osebenza esalon. Uzomshaya ngaliphi? Guys, kanti kukwenzakalani? Mina ngifuna ukwazi, ngifuna lama politicians, ngifuna lo baholayo because bekhona lapha umile neskipe escreen. He's just there. Now he cannot control lento ayiqalile ngoba men expect ukuthi kube uyena ozokwazi ukucontrol i-crowd. So kuyamhlula just because bafuna ukwenzani, bafuna ukulandela abaholi abaphezulu ophakela umthathu. Angaze ngibabone mina behluza abantu abamnyama, angikazi ngiyaqala ngalapha. And the sad part is that there were a lot of people wearing much too much t-shirts. So now ne much too much isizoqala ke siyangena ekuthenini manje kuzohlukunyezwa umuntu omnyama mina. Isalune yami mina unozi. So ngifuna ukwazi ukuthi ke mina senze njani ngesikwazi ukutshela ukuthi sizolimala, and then expect ukuthi kufanele sisabe abanye bethu nje. Mina ngihlangani ke ungamani usibeke la isibhamu uthanda ngihlanganishe. Ngisanganelwa ngizokutshela ukuthi uyindoda ngihlangani. So ngifuna ukuthi ke bangitshela bafunani. I want them to tell me ukuthi bafunani, because I cannot stand them for them to keep harassing abasebenzi. I cannot stand that. Ingani zabantu lezaya. If anything happens to them, ngiyochaza ngithini mina? Ngiyothi kwenzakaleni kubona. Kosanini ke namhlanje ngikwazi ukuthi ngesaluni ngiyobacheck ukuthi ba right. Ayekho umuntu olimele. Kunama clients lapha, kunezingane benza yonke le nonsense, kugcweleyo izingane lapha esaluni. If kuthiwa bekulimazwana bekuzokwenzakalani? Guys, ngicela nishare le video because ngifuna bangiphendule. Lama politicians ngifuna ukuphenduleka. Labo sisi laba isikhathotho esishayayo. Ayibo. Cashe. Qala nomkhuhlane, yazi le ndaba iqalisa umkhuhlane unzima kabi. Abanye bayashaya. Ngizobe senisele nodokotela basinibopha cabanga. Gatsonzo lezi ngizobe sezingasekho. And so set example ngani. Hi guys, ngiyethemba ukuthi niyaphila. Uyena unothi lo. So maningi ama questions eninawo
comment section, which ngizowaphendula, but I'm gonna try and respond to most all of my questions because most are why I fan. Okay, first things first, guys. Ngumzulu mina. Ngizalelwe South Africa, abazali bami bobabili abala South Africa. They are both South Africans. Alright. Ngine salon. I do not like the idea of people thinking maune saluni frantile. Ufrante ngani? Mina ngifuna ukuthi lowo ke ngoba phela kuyacaca ukuthi there is a problem lapha esaluni. Lo othi ngifrantile akalikhiphe lelo sayisayi. Akangikhiphele lona ngilibone, ngilazi, ngoba mina ngilazi. Mina nginomyeni wami umZulu. So I understand guys ukuthi attack engaka iphindi izobuya kwesibili because this is the second time bebuya lapha esaluni. Bafikile ngingekho. I was in Cape Town celebrating my birthday, so nje ngangingenasikhathi nje salutho nje izongibangela isikhiminci. So ngabuya ke. Story time ke sika nje. Izolo no Thangi ngifoneliwe lapha esaluni basho ukuthi okay no bathe bazobuya ngolesihlanu, which is Friday, which was yesterday. All right, sure. So I'm very much aware. Vela ngibale kulutho, ayingqoke ngihambe ngedrobheni. I had things to do ke nami. Ayingifike esaluni, ngifike nje later ngisho simhlambe vele lezinto ngeziqale elikakhulu ngaphela ngithi give people time ukuthi bafike. Ngisukuhlala nje edrobheni guys, ayingiboni ukuthi akho lutho kupholiwe nasedrobheni, angizange ngibone mashi. Ngizihambele mina ke. Shuthi kube ukuhamba kwami ke bafika. And guys, the painful part is that bebehamba nomholi wabo lo welakho ubekhona, uwazi noma umlungisi noma umlungiseni noma ubani bekhona. So kwenzeka yonke lento le esaluni yami kuchithwa amanzi, bephosa izinto, bezenzela nje. Ukhona, bekhona. So what I want to know is that what is it that they want from us? Because I hear a lot of people talking about ukufranta. Angifrante ngalutho mina. Mina ngumZulu, ngithanda nomZulu futhi. So uma ukuthi khona lo owazi ukuthi mina ngithanda nezayizayi thizeni ngifrante ngala kalikhiphe ngoba yena uyalazi. Mina ngilazi. Angikhiphele lo zayizayi. If kuukuthi i-march is meant ukuthi abantu base South Africa basebenze kahle babe right, sihlukunyezelwane. I-march yini le engena amaphoyisa. Because iyona advantage abayithathayo leyo ukuthi vele amaphoyisa awekho. So nawe usuku wedwa kulabo abantu abayimillion. Usuku ungena say ngisho ukuthi ufuna ukukhuluma, ulo uyahehebeza, ulo semuva, omunye uthuka inhlamba lekude. Understand ukuthi kwenzakalani. What is it that they want? Ngifuna ukwazi lokho mina. Because mina angisabeli lutho. Namhlanje bathe ngo10 ngiphinde esaluni because ayikho into engisabayo, into engifihlile. So ngifuna ukuyokwazi ukuthi yini abayifunayo, but ngeke ngize ngikhulume nabo amaphoyisa engekho ngoba siyasaba besitshelwa lapha ukuthi solimala. Ukuthi solimala silimalele ini angazi. Sengifisa ukwazi kulabo obhuti abawu2 igantsonto lezaya eziwu2 kade ziqinela abantu besifazane lapha esaluni. Kuzochithwa amanzi guys, kuchithwa amanzi sahebo. Kuzochithwa amanzi, kuzolahlwa izinto esaluni. Like I posted a video. Can you guys go and look at the video? Yazi uMalema ayabona baba futhi. Uthe nizojikelana nodwa. Ngamuzwa mina ngababona abantu bemthuka, but mina ngimzwile ngoba vele kuzoba njalo. Ngeke iziphethe kahle yonke lento le ngoba umuntu omnyama unomona unenhliziyo embi. Ngibabukile abantu base Amen bemile lapha, hayibo. Esaluni yami bekhuluma sinake indaba zethu senza ama client asazi ukuthi bona bebeze bekhulume kangaka bephaphe kangaka isidade bo umona siyasebenza thina kaNuzi. We take our clients serious because isona sinkwalisa ya ma client ethu. Kodwa ke it's fine vele ayithiwa isitha somuntu omnyama umuntu omnyama, so it's okay. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangisese u-expose amalungelo akho nawe MK. Siyabona ukuthi kunelakho ne-MK phakathi kwabo labantu. I think ngibona naloyo one we-march and march ukuthi bafikile esaluni yakhe baharasa
labantu labaqashile labamsebentelako bathi abavale. Apparently kuthiwa le saluni ownwa bantu bokuqhamuka, and the lady saying ukuthi isaluni yakhe i-ownwa nguye, abasebenteli nje bantu bokufika basebentela yena. So babaharasile njengoba sibonile laphana ukuthi bekubhizi lapha esaluni kuqwele, babavalisa le saluni and they were refusing ukuthi bayivale isaluni. So bantu abaningi manje they are saying ukuthi it seems like lama members e-March and March bolakho bo-MK baqosha kwasani lapha eThekwini, whether we are South African or you're not a South African, bayavalisa njena isaluni yakho, because there are many people who are complaining ukuthi bona they are not foreigners but bafikile emasaluni abo babavalisa. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.